ngathi umzimba wonke ngathi inyoka wena noSiphosi yami ngathi awusalekanga wena nshamani ngicabanga ukuthi uzozala uzohlukumeza mina kule app ungabhosha wena no you will never bully me kalende kanyoka ngicabanga ukuthi uzozala uzobhula mina lesilima lento edayisa impesu le hey ngicabanga ukuthi uzozala uzohlukumeza mina ngithi everyday ngo-6 AM ngididwa kodwa yebo ngithi ndathi kumatha kwakho everyday na-6 AM ndathi musuri everyday wenonsiwe ndathi kumatha kwemgayo I'm from Zimbabwe. You think you can come here and bully me? I'm not your mate kalende kanyoko. I'm going out on you idiot. And you batshela nabangani bakho abakuthumile ukuthi you must go out to smile ukuthi ufike wrong namhlanje and ufike ngesikhathi esirongo nondini wena bahamba bekulala nonsi wena ingoba ekhaya kini uyalamba wahamba ulala kwasami ngamadoda wonke wena wahamba ulala kwasami ngabelungu silima sentombazana uyagula wena wani umuntu oze nemkhuhlane eSouth Africa iJohn wena noJonas swakudla wena noJonas swakudla njawathu you think you can come here and bully me kalende kanyoko ngezince ezingamanzi wena nonsi izince zakho zingamanzi wena ngithi kumatha kwambiya wakho kumshaka unawukuthi nohura iwe ekhaya ufeba wena ufeba uyihlo ufeba unyoko feba wonke umuntu lapha ekhaya ngoba lilambile njawathu uzosithobela ukuthi wena usemazweni unani mawuthi usemazweni unani yino nayo uze nawo amaphoyisa nawo uthi uzozwa nawo wahambe uyongibophisa sibona ukuthi uzongibophisa yini wahambe ndathi kumatha kwakho iwe uhambe uyobuya nawo amaphoyisa lawo uthi uzongibophisa sibona ukuthi uzongikhona yini yimini uSmile ngizoqhubeka ngigqilaze uzubhoshe njawathu ngithi mgodoyi ngithi everyday ngithi mgodoyi sifebe you think you can come here and bully me on social media kalende kanyoko ndathi kumatha kwambiya bakho iwe kwakazala mvura betshela yakho iwe singathi mboro iwe you think you can come here and bully me unganya msunu wakho nonsi nempesu yakho leyo wena ukuzwa amadoda alale nawe ukuzwa amadoda akuzwe wena nonsi kumele nkosi yami ufake imithi lapho kumele ufake imithi engquzeni yakho njawathuvi angifani nawe mina silima sentombazane nginatural ngizithanda nginjedombo and ayikho into special ngawe wena nonsi beka ukuthi unjani ngathi uyinyoka usebenzela usathane wena ntombazane usebenzela usathane you think you can come here and try me I'm from Zimbabwe kalende kanyoko ngiyakunyisa mdidwenja ngiyakunyisa yebo ngiyakunyisa ungabhosha ngithi everyday ku-6 mdidwa wakho manzi everyday you think you can come here and bully me uSmile uyakhetha ama-feelings ngiyamazi ungabhosha nonsi ungabhosha wozani bantu bami one by one guys manini ngizikhuphulele mina ufika la uthuka inhlamba ofuna ukuyithuka uphume ungena la uthuka inhlamba ofuna ukuyithuka ungena uthuka inhlamba ofuna ukuyithuka uphume mawungazazi ukuthi ufunani ungezi la ngithi ma ukhuthula la khuluma ufika uthi ukuthi ngithi kunonsi 1 2 3 uphume asambeni you'll never come here and bully me kalende kanyoko ungabhosha wena unganya thinta uSmile uthinta iZimbabwe ungabhosha majusto hayi so mawungazazi ukuthi ulandeni lapha bakithi ngicela ungihambele mawungazazi nje next guys next moderators zamani ubakhuphula next guys anginalanga lonke mawukuthi awuzazi ukuthi ubukela la hayi ungihambele uyazi ukuthi weSmile uNonsi ngiyamazi personally kunento ahlale eshokubantetha abantu abafundile uNonsi uqala ukuthengisa umdidi eRichards Bay eneminyaka u14 umakaNonsi wayethengisa ngomzimba wamlahla ezelwe akamazi uNonsi akanawo magic ubenza amakhozi la eFinland lamakhozi ophoqelekayo ukuthi uwenze uma ungasebenzi so that uzoqhubeka uthole igrant uNonsi ufike la eshade nekhehla alithatha wayolicaba walifakisa imithi ukuthi lilethe phesheya lisa emandeni eyolifakisa imithi emandeni uNonsi ubaba wengane yakhe lwahlala naye wayeyokwenza i-tattoo khona wafike wamvulela walala naye same time eshade daleli khehla elifakise elalimlethela phesheya elihambise emandeni liyomnakhunja umuthi so this woman
wafika la wathengisa umzimba. uNonsi ubekabhukhwa every weekend okwenza ama-3 sum 4 sum 5 sum. uNonsi ulalwa abelungu aba-7 8 times. That woman unamanga akafunwa muntu la phesheya. Ngikhuluma ngomuntu engimaziyo personally. Uma umngane noNonsi, uNonsi unommona ngale ndlela ukuthi akakwazi nokuzibamba. Yinja yentombazane enommona ngale ndlela. Uma wakhe akamazi. Uma kaNonsi wayeshintsha igama, wathi eseshonelwe wahlala isikhathi eside emakhazeni engatholakali ngoba wayeshintsha igama ethengisa umzimba eThekwini. So whatever le ntombazane ikhulumayo nje amasimba udoti isikole akanawo kwa-matric loyo. Uthi ufundile usha amakhozi lawa phesheya ophoqa ukuthi wenze ngoba ufuna ukuthola i-grant. Abahlala phesheya bayazi ukuthi ngikhuluma ngani. So nje whatever le ntombazane eshoyo, uNonsi inkosi yami wayiqalela ukuthengisa umzimba emncane. Ugogo wakhe ekhaya kusemandeni. Ugogo wakhe lo wamkhulisile wakubuka babakhe uma babakhe because uma wakhe wamla. So yonke lento ekhuluma le ntombazane inamanga. Uzazi asho yena ngokwakhe ukuthi ingqondo yakhe isiyihholo ngena konke namasende. Akazi nokuthi enze njani. Ngikhuluma ngomuntu engimaziyo. So angakhuluma azenze umuntu ngisho athi umletha la yabo le nto ekutshela wena umtshela because I know what I'm talking about. Yes, and ngiyomtshela ukuthi ngubani wakabayi because I know her personally. The way anomona khona la mntu, the way anamanga, even today usathengisa la eFinland, we all know her. So she can just go to fucking hell. It's not even a human lento la ngikwazi ukuthi ngizokubiza ngani amasimba nje. Akase even a human. Uyahlaza noZulu nje, uhlaza indawo yakubo, hlaza kwasana. Akusenomuntu lento le. Uyazi the way akwazi nokuhlala nabantu, uyaxabanisa, unamanga. Manje wakubona ngathi wena khona into encane oyitholayo, manje ngathi impumela yakhe iyaphumela uyisitha again. That's how she is. Le ngitshela yona ngisho ngam-eda manje ngizomtshela emehlweni. That's who she is. So laba bamkhulumela ukuthi hey ninomona noNonsi umuntu ohlala endlini ka-government i-RDP eFinland yini ongaba nomona naye? Uba nonomona nomuntu ohlala ku-RDP, umuntu ohola i-grant, umuntu ohamba amakhosi ama-short course because ufuna ukhola u-€800 ngoba akasebenzi useless. The only thing ayaziyo empilweni ukuthi adayisa umzimba. So yini into ozoba nomona nento eje? Umsangano into eshaya isitimela amakhehla abelungu phesheya. Umsangano into elalwa amadoda awu-4 ngaphambi ngama-weekend uyabhuka ema-dating site ayikho angekho kuyona because ila abathola khona bomshaya isistime udoti wento amasimba nje. Bese ke la ku-social media ezothuka abantu ethi yena ufundile yena unolutho. Uyokhohlisa abanomtshela sicela ukubona umatric wakhe. Yabona nje bayiqala athi sifundile uthi awusisi umfunde kusephi isikole umatric singathanda ukubona umatric wakho angeke aphinde kuphendule. Next time bathi hey anifundile nithi sicela ukubona umatric because lama course awenze lapha phesheya wenza i-course yokupheka and leyo course leyo kupheka ayenzayo any person engayenza awudingi imatric awudingi lutho ukwenza leyo course and most of the time ilaba abaphoqelele leke ngingafuni ukusebenza because ugovernment uyayivalela i-grant uma ungafuni ukusebenza ungafuni ukwenza lutho. So i-majority ijike ise-option lapho ukuthi yenze la makhosi ukuze uzoqhubeka ithole i-grant. Uma yethi nje hey anifundile uthi sisi letha umatric wakho nama-qualification wakho sibone because akana-nex. Wayeka isikole emncane wadayisa umzimba wathatha ikhehla labantu walisemandeni eyolicabisa ifake imithi ukuthi limphoqe ngekade lilise la phesheya. So nje umsangano nje wento. Lo othi angihambe ngiyamtshela ngithi mede ngizomtshela nje la. Uyangazi nje siyazana. Mede mlethele. Le engikhuluma nayo uyayazi. Le engikhuluma ngayo soba yithusi uyazi exactly ukuthi ngikhuluma ngani. Le engikhuluma la mede. Umtshela ukuthi akize la. Ngizomtshela ukuthi uyazi ukuthi ngikhuluma ngani. Angeke afike la zimbi indaba. Angithi beka Thoma la ethi wena Smile unani nihleli la ka TikTok. Yazi masela if uyakwazi ukumeda futhi ngimfuna ngale ndlela le ntombazane le into eyangenza yona until futhi angeke ngixola until like isikhulume face to face because inja yomuntu inja unamanga uxabanisa unomuntu ongalawuleki. Lo othi angimede ngimfuna 99 la ngimhlebi angimhleba ngikhulumela ngimfuna 99. So ungacabanga ukuthi ngikhuluma ngoba kunje mani ithi Thanini akalethe umatric wakhe sifuna ukubona.
Akaleso ngikhuluma ngomuntu ohamba amacala la phesheya. Umuntu odle isidakamizwa. Umuntu oshiya ingane ahambe ayobhema idakamizwa i-weekend yonke. Umuntu leyo nto leyo. Mletheni la, mina ngimfunda ngizomtshela naye lento engitshela. Ngifuna ukumuzwa ngiphendula ukuthi uzophika ikuphi azobheka kulokho engikutshoyo. Angithi nithi uyahletshwa, mshereleni ifuna imizolo ubuhlungu. Mshereleni, we don't care, we don't give a shit. Mshereleni. Unosi thina masidlala amagame uyathi inani noSmile ngitshela nihleli la ka TikTok nicela ama-rose. Uhlala endlini uhlala akwi-RDP eFinland uGeliza akanalutho wayezebhege la enakhunja kwazi wathi even umbhede kagogo wakhe kwazi wathengela abantu ekubhega la kuFacebook. She's an international professional beggar. Akana next. Hi guys, don't lie about RDP. Don't lie. Imapha amanga about RDP because uhlala endlini ka-after government unothi. Hayi nje lona umuntu. Imapha amanga lawe ngiwakhuluma because ngihlala la phesheya and I know exactly what I'm talking about. Lawo othi akungaqala nje imaphi lawo. Le aqamba bangathi uthenge etake erentile qambela abantu amanga. Kahleni guys. Ngikhuluma ngomuntu engimaziyo mina ngikhuluma ngenzwa bethi. Lo othi don't lie, let it title deed my love. Let it title deed. I will put mine on the screen. Let's put the title deed. Ngikhuluma ngeyaphesheya title deed. I will put it here. Let's put it. Okhuluma into ongayazi ngoba niyathanda ukudefend abantu engabazi ngokupasa. No. I mean, can you listen to? Can you give me a second? I'm saying, give me a second. I'm saying, give me a chance to speak the truth. The reason I'm saying. Mama uyazi ukuthi lapha ngathi sinikisele sizwe la ukhuluma into yesizwe fast. Ukuthi uyobiza yena uhambe uyobiza yena. Vuleni. Oh, ngizabaliza. Andithethi isiZulu mina, ngithetha isiXhosa yabe ndithi. Oh yeah, siyakuva mama. Ndiyathetha. Umama kana network yini? Ngakhuluma phela. Hawu silinde indaba manje. Thetha mama. Maybe network. Oh mama njengoba ethi no. Ngathi semazweni akuna network. Mimi thetha mama. Sebajwayele ukudefenda amanga laba bayakwazi ukukhulumela umuntu ezwe umuntu ethi ufundile. Uma ufundile phela sicela ukubona umatric wakho nama-qualification usho ukuthi uyazi la phesheya yenziwa noma ubani ungena-matric ungenalutho because la ama-skills awudingi next ukuthi uwathe uzotshela abantu ukuthi ufundile wena ngekhozi oyenze for 2 years. Just because une-skill usutshela abantu ukuthi ufunde kanti yini umuntu ofundile. Kahle lona yena. Khona ufundile unani. Last time uNonsi wabuya uthatha abantu basa esantini basa kuphi nakuphi. Wayengasebenzisa imali yakhe. La bantu bahamba labo babesebenzisa imali zabo. Esiyena ubuya phesheya uyabakhipha eze la ku social media ezenzeni umuntu onemali. Phela kulula mina lo othi nginamanga ngicela ukubona umatric wakhe i-title deed yakhe izinto ezegama because uGeliza Shem even ekhaya kubo la kuhlala khona ugogo wakhe kuyasabisa wazi wadonatelwa umbhede ugogo edonatelwa abantu ehlule ukuthengela ugogo umbhede yena ethu waze wadonatelwa online edonatelwa abantu ukuthi ethi hayi mina ugogo wami laba abantu bakudala akafuna ukulala embhedeni bathi abantu sebedonate umbhede kwasekuphelile ukuthi ugogo laba abantu bakudala bangafuna umbhede ugogo uselala embhedeni because ugogo umbhede wayo nga-afford. Imagine kodwa meze la ku social media ufuna ukuzozenza yena umuntu othops. Yena umuntu onolutho mina ngithi kuwe Smile uyabonga ngithi mina kuwe Smile uyangazi siyazana. Thina so2 siyaza. Yabo edela uma laba bathi ngithi edeni because mina wangiblock. Siyazana thina so2. And whatever le ngisho as an proof ukuthi sinanze i-title deed sesina umatric and manje you know because yonke lento ayikho uyaclaim unamanga uyeka isikole lo muntu lo under 18
even kwakuza kwakhela eEurope uze ngumuthi because uthatha ikhehla labantu wabhola msemandeni ulicaba. I even have a pictures yakhe ngizokusendela ku-inbox. Ngizokusendela ikhehla lakhe lithathele isela la alicaba khona ngizokuthumelela. Go deeper, babe. Ngizokuthumelela leli khehla okuyilona elamletha la phesheya alithatha yabo nginesithombe la enyangeni ayisayikho khona. I will send it for you. So people, they should stop the crap. You are supporting umuntu engamazi nakumazi. Like people banamanga online. This girl unamanga engathi akaphilile khanda, but anyway it's understandable. Uma ulahlo uma ukuzela umazi naye wayetengisa umzimba wahlala emakhazeni unyaka engazi ukuthi uphi eshintsha igama lakhe. Zovela ingqondo yakhe ayizuphila kahle khanda vele kufanele asangalile umuntu. You understand manje? And lonke labantu abayi 1500 lihambe nomtshela ukuthi uSmile uthi mdidi wakhe everyday ekuseni ngo6. Limtshela ukuthi uSmile uthi kumasha uyabona ngoba ngikhuluma she knows exactly ukuthi ubani lokho uyangazi. WeSmile bathi bazokushisa cabanga sengivele ngabatshela ukuthi uyanya ngivela lapha elive yakhe bathi kona ayithina siyi South Africa sizokushisa beshisa abantu. Mina they love me so much in South Africa. Akula muntu ongishisa. Hawu babeshisa bani ngizothi kuthiwa hambani khona le niyomnyisa vele simazi nokuba mazi vele ngasho wathi niyanya vele ngaphendula khona bayanya thu. Bayanyisa bani iSouth Africa yeyami bakhala baze bebhosha. Hayi laba bazonya laba cha uthi sabushwa yibo. Mangithi mayifika lapho nothi uthi wena Smile nekhathi ya 2 rand mina vele ngiyahluphekela that's why ngibheka ngathi nekhathi ya 2 rand mina ngisemazweni ngiyadida elifaka umuthi uzositshela ngiyadida elifaka umuthi ntombazane hayi ikahle ntombi namakubo ula eEurope because wasebenzisa umuthi ngaba ke ukuba usebenzisanga because akekho umuntu ofuna ukulala nale ntombazane. To be honest with you, even ama relationship wakhe awalast because akakwazi ukusiphatha kahle. So uzaza ukuthi kube khona engathi okulasta for sure nalo Benson wakhe nkosami usemqedile because ayikho into ayaziyo other than that. Ayikho into ayaziyo baba yini uma ngifunda nansi account yami khona. Okay baby, thank you so much for the information sweetheart. Thank you my love. Yes guys, kunabantu abathi kwenzakaleni kanti kwenzakaleni. I was playing with uKhanti guys. Unonsi kwaba khona ukungazwani between mina naye ngenkathi ngingazwani noma kaGucci. You understand? So masingazwani noma kaGucci yena wathi thatha indaba yami noma kaGucci wama noma kaGucci wathatha iside lama kaGucci. Yabo ngavela ngambona ukuthi liphiciphici mina ngaphuma kuye ngamblock. Namhlanje mangidlala noKhanti ufika la wenza sengazathi usupport uKhanti. Ufika la uqala ukuthuka mina ngithi nihambe niyomtshela ukuthi angimsabi. Ngithi everyday mdidi wakhe everyday ekuseni ngo6. I don't give a shit. Uyofehlupheka lo uyofeyinja uyofejinusile nambe lomtshela ukuthi kusho mina. Limtshela ukuthi iZimbabwe liqalile lagqilaza. Ngeke azange ngenzele that tikumatha kwakho iwenozi. That's why udwela amathathu ngathi uyinyoka nje awuthufu. Cabantu uzoza la uzophatha abantu ku TikTok. Ungabhosha wena msunu wena. Unganya. Kodwa abantu uzophatha uyophatha le ekini le. Ngoba uhlupheka kanje nasemazweni mele baze bakulanda nkosabulana le nje awuthufu. Uthi wena Smile you are still in South Africa ngize nogogo wakhe mina everyone. Yeah, when I tell when Kupukani mina ngimnika ibhulu kunalo uthiwa nguthando lo we-South Africa lo mdidi wakhe lo sicela aphume lapho xa unganthiwa kuyamhlupha ukuba kule live aphume la mdidi wakhe uzazi ungu-South Africa kamnandi nosayimtshela ngathetheke kuyavusijwayela amasimba nantu e-South Africa liyanya nxalilanda ukuthi thiwa lizosithethe sakabaliyanya mina unonsi enje ebolile ngamathathu bakuzekela ikota nonsi sispek yesavana wena uzekiwe wena bakunyo Bela kota lisho ya murenge idiot. You think you can come here and insult me kalende kanyoko. Kodwa kuyahlupheka le nkosami. Last time unonza zabuela bekagijima emasantini egijima indawo ezenza inona imoto. Wena neyikweletu nonsi. Egijima indawo nkosami ezenza umuntu onolutho elambile inja nje nkosami elambile. That's why yena umama I don't think
ukuthi uNosi wazalwa ngumuntu ophilayo Nkosi ngathi unyoko nje wavela wabamba ikhala wathi kwaphuma wena njalo awunamthetho if ucabanga ukuthi uzodala uzothuka mina ufike kahle ukusmile kayi-1 minute awuzalekanga wena ngathi unyoko nehloba kuzalala belele phezulu komfini othanga njalo ngathi babejahile ngenkathi bekhanda wena Nondindo. That's why nawe Nkosi yami ungena life ntombazana. That's why nawe ubhizi ukhonkotela ka TikTok ufuna ukuthukana nezingane ezincane ucabanga ukuthi ungaphatha mina wena ungabhosha wena Nonsi nirekhode nihambe nomtshela ukuthi ngithe ngabhosha uyehlo nonyoko ngenkathi bekuzala babelele phezulu komfini othanga njalo that's why ungazalekanga wena cabanga ukuthi thuka mina ngithi msuloko everything ngo-6 AM I don't give a shit. Ungabhosha wena ungabhosha. You think you can come here and abuse me? Unganya wena uthi uhambe uyobuya lawo mapholisa ngithi ufuna ukumbophisa hamba ovula ikhesi msuloko lawo mapholisa ndathi kummatha kwawo mapholisa athi hamba uyovula ikhesi uze lawo mapholisa uyofudunisa uyinja ehluphekayo uyofudunisile nje othi uyofudunisile nothi uyinja othi uvengela lutho uyofuna ukumthinsila Nondindo amadoda afaka izempelele ngamasende nje othi ngoba unomgodi sisumthido wakho udilekile awungomnandi wena Nothi. You think you can come and compete with me? Mina ungabhosha Nothi ufika stop salini ngithi everyone ofuna ukuthi ukunonzi 1 by 1 usho nje Nkosi yami ukuthi Ismail mina nje ngifuna ukuthi uhambe kungena obunye eTN ufuna ukuthi uhambe mawusazi ukuthi uzela uzodefend uNonzi namhlanje usenkingeni uyobhosha nawe ngiyatshela isihlama lesi lento agcela amathathu le umzimba wonke uvele ubone ngamafica agcwele la Nkosi yami elimini trick nasengquzeni uthola ukuthi nelevel lakho wena Nonsi line-trick Nkosi yami uyanyanyisa nje ntombazana uyinja wathufu wena ngithi everyday ngo-6 AM ndithi nguzi yakhe egcwele ubomvu kummatha kwakho kunodimamboro unofunga uthi ungabhosha ngithi uze namapholisa wena uze la amapholisa la kimi la sibona ukuthi uyongenzani namapholisa akho ungabhosha wena mntwana umuntu omdala mina that's why they call me Queen Smile but Smile for sure unganya Nonsi tshela mina umama Dube ngavuka emathuneni msunu wenja ngithi engavuka emathuneni msunu cabanga ukuthi ngahlukunyezwa ngwe mina ku-social media unganya wena uyofudunisile nje awathuve sukela umuntu angasukelwayo wena ngishamani Nkosi yami yangizwa ukuthi ngithini nasemazweni wena lapho khona Nonsi ngunyawupe wena udayisa amatamati ukuze uphile nje awathuve bese uza la Nkosi yami uzenze wena umuntu othandwa ngabantu abanye bayakupretenda sisi abanye bayakulala because you are so cheap it ungabhosha wena unganya zotha Smile ucamba ukuthi ugogo wakho lo odubekayo ohluphekayo kwakho ukhala inyembezi that's why wajika wayisilima sentombazana that's why ungena future that's why ubhoda namazwe nje awathuve awuna future wena mdidwe nje wena iSouth Africa sazofika eSouth Africa uzobhosha if ucabanga ukuthi uzombophisa hambe ubuya namaphoyisa sibona ukuthi uzombophisa ini nje awathuve ngithi uzobhosha wena nje awathuve and mina nawe ngathi singadibana ngo-1v1 akusabhoshe mina yobula ngithi ngiyobhoshisa wena ngithi ngathi singahlangana 1v1 wena Nonsi Nkosi yami lakhe lilodwa sowahlala nelebel lodwa nje awathuve if ucabanga ukuthi ngiyakusaba ngikusabi mina ngizwa didi lenja angikusabi mina everyday ngo-6 AM didi wakho everyday ndinokummamisa phano yini ndinokummamisa ndathi kummatha kwakho kumshakune ukuthi nowurayi mmatha yakho yakazana mvura ndindadala yime ngisho njalo uSmile wakhona unelebel lodwa silima sentombazana kudala amadoda ekudla wena nalo bentema ku-desperate because akababona abafazi aba-right abaney'ngquzi ey'bambekile lapho ubone wena Nkosi yami ngengquzi yakho ihamba isuza qweqwe everywhere you go ingquzi yakho ishaya ikhwele wena Nonsi ishaya ikhwele ingquzi yakho yabantu namhlanje ufike kahle silima sentombazane Nkosi yami wena ngathi bakuninombole ethareni wena umakoya wena elimsaba ehleli ithi ngumakoya lalelani ngilitsheleke namhlanje ufike kimi the big animal indlovu yangempela ngiyakuthwala ngomboko mina ngikunyele wena ngiyakuthwala ngomboko mina ngokondlovu amvenywa mina uyangizwa ukuthi ngithini nani lonke elibhizi lalikhomenta ngoNonsi msuniyeni everyday ngo-6 AM I don't give a shit ngithi lonke elikhulumela uNonsi ngithi msuniyeni ejuza ubomvu angeke nize ningenze lutho niyangizwa ukuthi ngithini ngithi nisazokhuluma nize nibhoshe yimini uSmile nisazoqhubeka ngigqilaze phathi ithuba fana ngangitshela ngathi niyobhosha nina ngawathi nizoza yami nazohlukunyezwa umuntu ku-social media engabhosha lo uyafudunisile msunu wakho wena ngithi uhambe uyoripotha emapholiseni angithi uyangisaba ngilande uhambe uyongiripotha emapholiseni wena msunu uhambe uyongiripotha emapholiseni
emapholiseni usibona ukuthi lawo mapholisa azongenzani. Ngeke azangenzela utho lawo mapholisa ngizotombazana. Ungibheke kahle umntwana nomuntu omdala mina sisi. Kade babekusaba Nkosi yami abantu. Nonsi mabekusaba kule app mina ngikusabi ngiyakutshela live. Angithi ungibhekile lapha efoni yakho. Ngikutshele live mina nondindwa ndina ngizomahosha Nkosi yami aseKZN. Wena ukushanyela ngamalebe phansi sinilima sentombazana. Kuyimanje la uhamba khona Nkosi yami amalebe akashanyela phansi nondindwa ndina. Cabanga ukuthi uzoza la uzobhula mina Nkosi yami because umdala kunami. Manje la ufike kahle ke usmile kayi-1 mina. Ungalinge unyanyise mthu nonsi. Mthu mahosha mthu uyanyanyisa man. Uyangisa ukuthi ngithini? Usmile kayi-1. Ngithi la lonke elizela lizolwela unonsi. Ngithi masendeni everything ngo-6. Ngiyangisa lonke elizela bakanoSikosi yami elibhrokwa abomoderator. Ngithi masendeni everything ngo-6. Wena nonsi uswela indoda engakubhemba Nkosi yami. Baby. Hi baby. Hello, my love. Right, Sithando. Ngiyaphila. Alright, sister. Ungambuluzelwa ngulo muntu dali. Uhlala umbona nje every time ubusy uyenza ama-video uzekana nomoya. Ukuthi ikhanda lakhe vele yena alithathe kahle. Akakwananga. Akekho umuntu omdala ongaka ongatshona ebhizi yenza ama-video azekana nomoya. Yini lento yabe yenza? Udoti lo tshona umiyenza. Engumuntu omdala egugile engaka akazibona ukuthi ugugile yini. Cabanga nje. Akazibona ukuthi ugugile yini. Uzoza la Nkosi yami ezothuka mina. Baby, Akazibona ukuthi listen, ugugile. you are bigger than that. Like, ungavumi. Yeah, ungavumi ngawe, sithando sami ne. Ungavumi ngawe. That's all I'm saying. Please, ungavumi ngawe. You're bigger than that. Don't stoop to 11 yomunye umuntu. Please, baby. Ne, ngiyakubona ukwatile and stuff, but please, baby. Inkinga ile ukuthi kunabanye abe-South Africa ababuye ukuzomthethisa futhi lana kuma. No, it's not about. This is not about them. It's not about whoever. It's about her. But please, Thandwa Sami, calm down. Ngiyakubona ukwatile. Whatever happened. But ungehleli ku level yakhe. You are better than that. You're better than that, ne? I'm gonna follow you now, and please, like, yeah. I don't think what you are doing. You are actually umniki platform, like. Umnika, like, you understand, umnika lo celebrity lobu angabdeserve right now. Uthatha indawo yakho manje umfake ngisho ipicture yakhe, like, you understand, uyamdumisa kwi-live yakho, in your space more than anything. So yeah, yo son. Yo, so much. Thank you so much. Guys, you know what? Sometimes uyabonga umuntu wenyama. You know sometimes kunezinye izinto ukuthi uyavela uzibe uphume kizo. You know masiya last time sabona misunderstanding ma. Uyabona izinto ze streaming sometimes usenzina ukuthi makuthi. And one more time ayathatha isendama benza mina umuntu ngavele ngaphuma kule ngablock. Manje ngiblockele kanje amble ukuthi besidlalela ubhenza game sadlalela noqhanti. Ngicela umkhiphe na ku green screen yakho. I don't think she deserves your space. Like masidlala namhlanje no Qhanti sekangena lapha. Thank you, baby. Thank you. Sekangena lapha kuThandi sekathukana nami uSmile ugunde kanjena in uyahlupheka. Those things ekhuluma bad about me. We understand. Angithi mina I'm playing with uQhanti. Kumele sidlale noQhanti igame ibe yami noQhanti. Ayukuthi yena mayezo give to uQhanti, it's okay. She can play for uQhanti. But engeze ezokhuluma kabi ngami we understand into engizama kuyisho. No, ngiyakuthola mntanami. I do. Exactly. So yena mayengena lapha yena ungena ezo-attack mina esesayidini lakaQhanti. Because already une agenda from previous whatever, you know, in ngenaba nayo before. But yeah, it's fine. Let's enjoy you. We love you. We are here for you. Allow us to love you and sikubona usmile lesimaziyo. Ungamfaki kwi-space sakho, please. Like, she's pushing content. She's doing herself. So do you, be you. We love you as you. Trust me. We will support you as you. Trust me. I'm here to support you. Thank you so much. Thank you, baby. Guys, thank you so much. You know, guys, sometimes I don't want to lie. The way Nkwatenga Kon is so boring, guys. It's so irritating.
because makayenza njalo uzoxabanisa mina noqhanti. You understand? I don't like ngimblockile vele ngamblock. Akusikho ukuthi umuntu engamblockanga vele ngamblock kudala guys. Ngamblock kudala ngaphuma kuyi to avoid drama. You understand? So ubona ngesikhathi njalo noqhanti ungene ngesayidi lakaqala. Wasiya khuluma SSID lakaqala because mina already ngamblock. You understand? Thank you so much guys. Siyabonga Darius ube right and sithanda ukubona ukuthi ube right novuma ukudelelwa ngabantu. Thank you so much guys. Good night team guys. Mina guys if umuntu ezala ezongibonisa ne I can understand into show umuntu enginyama. I don't want to like guys. Mina guys I'm funa Kama manje ngiyazidlalela amabhensa game wami lapha ngendlela engidlala ngayo and I've got ama supporters kuphi na kuphi bayangisupport abantu bayangithanda you get what I'm saying see right is happy but angifuni umuntu ongisukelayo because usukela umuntu wrong but anyway it's okay guys. It's okay. Thank you so much guys for imbono yenu. Thank you so much. Guys, thank you. Angizovalile man. Thank you so much. We love Good night, you, guys. Good night. Love you. Okay, sharp smile. Good night. Lale kahle sithando sami. Bye, baby. Sharp guys. Bye. Bye, Nana. Bye. Guys, bye. Bye, Nana. Bye. Hello Mzansi, welcome to Mgosi waseMzansi. Babamngenile kuNunzi ukukhamba pot laphana ku live TikTok boSmile guys bebamthuka bamtshela tindzaba takhe ke uNunzi siyamade sonke udume kakhulu laphana kubo TikTok nabo Facebook wenda ama video njena lahlukahlukene ngalesinye isikhathi uyapheka ngalesi sikhathi ufundisa abantu kwenda inkonzo abantu abadala and guys tinde batikhuluma ngaye laphana ku TikTok live ngisale ngishaqekile njengoba utivele nawe. Do comment your thoughts down in the comment section. Don't forget to hit the notification bell. I'll see you in the next one. I'm signing out. Goodbye.